ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Akuzange yini ubone inkosi yakho yabenza kanjani abanikazi bezindlovu? Ayizange yini idunge icebo labo na? Futhi inkosi yakho yathumela phezu kwabo iqulu lezinyoni. Zazibajikijela ngamatshe obumba oluqinile. Ngakho-ke yabenza kwaba sengathi bawutshani obudliwe imfuyo.